these South Africans are mad. Bafundisi, ngiyanibuza ukuthi anikwazi nikhuphukele entabeni ngenitshela uThixo enze lento ayenze eSodoma naseGomora. I wouldn't mind. Enze lento ayenze eSodoma naseGomora. Because ni Sodoma neGomora mina manje. South Africans ni Sodoma neGomora. Anina nhliziyo anina nembeza ni nunu. Bathi ke kulungile siyethemba ukuthi nathi uzofika ngesikhathi kusasa sikwazi ukuthi sihambe sombeka esithembayo ukuthi uzokwazi ukubheka emuva le politiki abeyifundisa akwazi ukuyifafaza kubantu abathile ngokuthi baqondise uAfrican National Congress. Yabona into ezofanele iyekwe ukulokhu sikhalela abantu abamoshwa African National Congress. Kuzofanele sibe khona siulungise noma ke sesingasala sibe bangaki. Kodwa leadership ayiphele lento yokunesa abantu abasebenzisa uAfrican National Congress ukuwela imfula abawenza ibridge kanti bangenela ukulungisa izinto zabo. Ayiphele lento yokuthi umuntu kube clear nje ukuthi akahlangene noANC ufuna ibudget yama contract. Because ileyo nto ebulale uANC ukuthi niyawubulala nini uqobolweni bese nibuya nizokhala ngezinto enaziyo ukuthi anifanele ukuzenza nezinto ekufanele enaziyo ukuthi kufanele nizenze ningazenzi. Ake sibe yileyo African National Congress esasiyiwona sibe ingcenye sibe ipulse yama communities ethu. We used to be pulse of communities. We used to walk tall. Uzibuza ukuthi abantu bayangibona yini ukuthi uANC. Today uyazibuza ukuthi yini bangibonelana ukuthi uANC. Akuzenzekelanga is because there is some of us, there are those people abasebenzisa uANC ngokubona ukuthi ibona kufanele bakhuphuke bathi masebe phezulu egqumeni balikhahlele iladi angasakhuphuka uANC kukhuphuke bona. Kuzofanele sibuyele kuma basics. Kuzofanele ukuthi mawufuna ukuyoseva uhambe uyoseva uANC usungaseveka ke nawe. Kuzofanele abantu mabekhala bakwazi ukuthola mawukhethelwe esikhundleni sokuthi ube yileader, uyikhansela, uyimember eParliament, uMEC, uminister, ukwazi ukutholakala mawumuntu weANC. Ungabizo you know thina sasine nosithembiso labanayo wonke labantu beyuseni babalayo. Sasingabuzwa masokoma election ukuthi sivelaphi ngaleso sikhathi lawo ama region ethu. Sasingabuzwa ukuthi how senila nivelaphi because we were always there. Kwakumgomo wokuthi leadership yeANC ama council every week uzobuya uzositshela sasihlangana njalo ngomsombuluko and give the report, weekly report, hayi monthly, ukuthi wenzeni as a leadership, weekly report. So asinabanga nalo ibhadi lokubuzwa ukuthi sivelaphi. Sasithi masifika bathi hayi sanibona. Ingakho sasuka ko49% saya ku67%. Ile leadership. Abantu namanje are not hating ANC, they are angry. The first thing we're supposed to do is to humble ourselves
and sivume license yakhona into e-wrong. But singagcini lapho siyi-correct. Mase siyi-correctile sihambe ngendlela elungile. We shouldn't fool masses. Go there, apologize, and you go and do the same thing again. Because it's njalo. Sicabanga siyababluff abantu. You can fool all the people sometime or some people, but you can't fool all the people all the time. Can't. Kuba nesikhathi labantu bathi siyakubona lo ubelethe iboni lo. And bese bayahlala bayakudedela uhambe wedwa. Ucabanga ukuthi bakhona uhambe wedwa. Hayike kulungile kunesiphithiphithi ezweni kulezi insuku angifuni ukukhuluma ngaso. Kodwa ngesiphithiphithi nje. Manje lesi siphithiphithi into engihlupha ngaso sinamehlo. You know, eWestern Cape last week kurejwe imizwe u26 yabantu amantshontshe 1.2 billion kwisithi yase Cape Town. Amaphapha wakhuluma ngabo 1.2 billion. Athule nje nama TV ayengekho mabeyo ratewa awatshelwanga ama TV ukuthi so rate abantu abawu26 ikhulu zedolopha lase Cape Town. The best people I'm told. Hayi akuwona oqala lo 1.2 kunomuntu lapho boshiwe okuthiwa uRalph oyisigebengu ngakazi usibona obethola wonke amathenda seWestern Cape wonke athola kuyena asesigebengwini engakazi usibona kuthulwa akakho umuntu okhuluma ngalezo ajabula belungu yezwa bajabula size sicabanga ukuthi bona kuthulwe angazi yini inkohlakala ibe nombala make yenziwa umlungu inuke kahle thula kodwa ke kulungile nathi uThixo obuya ngelinye ngazosibheka nginizwile nikhuluma ngama elections asene inyanga nama elections ake nenze nje ake ningakhulumi ngama elections ake nihambe niyokwenza izinto ezizobona abantu ukuthi anidingi ukukhuluma ngama elections basibonele nizenze lezi zinto ezama branch eANC. What's wrong ukwenza izinto sasizenza nihambe niyoqoqa udoti niyoba ingcenye yabantu and then amakhansela amaningi by the way eThekwini nawe ANC. So you have a right ukwadonsa ngengalo nizobuthi. You know, I was driving 3 weeks ago kwakune celebration yesonto iKCC ngabizwa ke eKCC ngiyokhuluma sakusonto mangibuya ngidriver kwaSiko Masho umesisicela uMangcobo uthi why kunomfula kulomgwaqo kuqhuma isitamkoko samanzi aclean nesitamkoko sikadodi liphi ikhansela kuyageleza umfula wes ingane ezidlala kuona. And I'm very sure ikhansela leANC lapha I'm very sure kwaSiko Masho angazi what bani 40 yeah I'm very sure uyabona yekeni lokukhuluma so ikhuluma but ake nenzeni izinto ake nibuyeleni kuma basics ake nibe ningcenye yabantu ake nibe ningcenye nibe ipart yabantu on the ground. Allow abantu ukuthi banithuke. You go available and face the people. Because mabengathuki nina bazothuka uANC. Kanti manje ithuba lokuthuka nina uANC bazobona ukuthi usilungisile thina nangu uANC. Angikholwa mina lento ukuthi uANC is gone and is finished and is not about to be. The only thing fanele senze indlela zethu zilunge. Kufanele ke sibonge Manyambosi bodingiswayo. Ngiyazi ukuthi abantu bakaButhelezi
phasi kwaphungashi nodingiswayo bake bagqisha bezama ukuyolwa ndawo kwakunendoda ehluphe enyakatho kwakuthiwa uNdwandwe mabebizwa ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usaka ngesabuthu ushaka inkashana yamenze eyaphuza umlaza ngameva uTekulu abafazi bakaNomgabe babebetekula behlezi emlovini bathi ushaka akawubusa akabankosi bagqisha ndawonye nakuke noNathi noBhili bakhumbulile bagqisha ndawonye ngebhadi elikhulu ke I'm just imagining umuntu akabuthelisi umuntu abezobehleli la esihlalweni ezobehleli yedwa kuze kube phakade manje. So we do have a feeling we have lost. By the way, isikhathi sokukhuluma ngoNathi is coming. uNathi has been just everything. Okungakhulunywa kakhulu ngoNathi i-underground work yakhe nokuthi he was part yama preparations ka-operation Vula was part of that. That was one of the biggest operations ezake zaba khona. Izinto ezingakhulunywa lezo abantu bayasibona nje sebehamba sengivala asingavumi kube nabantu ababe yizitha ngalesa sikhathi umsebenzi wabo manje esokureversa ihistory bacishe ihistory kaANC bese siba ingcenye yabo nathi sibasiza ukuthi benjalo. Kunabantu abaziyo nje ukuthi kwi-apartheid uyabona ayikho into engiphula umoya ayikho into engiphula umoya njengokulalela uGroenewald engitshele ukuthi ngubani mina. uGroenewald was a part yaseKwaZulu-Natal. Today finally minister and all, but he can't tell me angizubaleka uGroenewald then ngibaleka uGroenewald now. No, we must just say enough is enough. You stand up, you work hard and go and defend the African National Congress. So defend ngento embili ngokukhuluma nangokwenza senze izinto abantu abazokhumbula ukuthi nangu uANC esiwaziyo. Ke siyeke nanokugila imkhuba nanzi izinto ezizokwenza abantu base South Africa basidinelwe engathi noANC anina ANC la uANC inheritance ifa lenga nofica la nushela so uphatheni kahle njengezikhali zamantungu sisonke. Asambeni ke sobe kuNathi. I'm told ubekwa ngesonto le kwaMbonambi. Ke nikiyeke okunye ke nivale indlebe niyeke social media noyifunda emva kwesonto iyawuphula umoya. Bayekeni bakhulume sesobuye sibuye sizobheka okwamanje but okwamanje walk tall bantu bakamthetho. Awusazi namhlanje ukhona obalile. You know, akuqalanga by the way ngoJulius kwaqala ngolomisa wantshontsha UDM United Democratic Movement kweza uThera uphi uThera kweza uThera wantshontsha iCongress of the People bonke nje bayidephunele nje bayithi nani ke ningalandeli amasela ake niyekeke ukuntshontshwa nani yekani ukuntshontshwa hlala nekhaya makunenkinga siya noma ngabe izinto ezodaka kusekhaya silungisa izinto zethu. Lo African National Congress kufanele sireporte ngawo kulithuli. Lo African National Congress owethu kodwa kuwona owethu kakhulu owengane zethu kakhulu. Ngakho ke ugcineni uphile niyeke ukwenza izinto esicasula abantu ngoAfrican National Congress. Amandla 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 amandla. Amandla